2:30 intatha manje sebefikile abakini. Bangivusa bathi angizokhuluma nawe. Wena usoyibona sekuphuma ilanga. Uyabona kunabantu esibathandayo. Kodwa futhi ekumele ukuthi singami endleleni nasesikoleni seuniverse ukubafundisa. Kunabantu esibathandayo okufuneka ukuthi sibayeke bashe a little bit. Khona bezokwazi ukuthi bafunde. Mhlambe uyindoda ecebile, unezinto zakho. Unesinqanda mathe sakho noma unengane yakho ezelwe ithandayo. Awufuni ukuthi iswele lutho, awufuni ukuthi isithandwa sakho sikhane ngalutho. Kodwa nansi imessage engifuna ukukutshela yona. Ungayenzi injustice kulabo bantu obathandayo ngoba iuniverse ifuna ukubafundisa. Ifuna ukubafundisa in a hard way. Ngoba khona namhlanje umuntu ozothi ngabe angizange ngize ngibe ilomuntu enguyena ukuba ngidlulanga lapha. Uma uzoba umuntu njalo wena osebenzisa imali ukuthi uma endleleni yeuniverse ukuthi ifundise abantu, izokuphuca iuniverse leyo mali ngoba wena kushuthi awuyena umuntu okuboleka imali. Awuyena umuntu okuphathiswa imali wena mangabe ukuthi nje la ufika khona ufika uqhakambisa imali okunezifundo ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Le mali esibolekiwe yona, le mali siphathisiwe nje yona. Siphathisiwe le mali ukuthi sikwazi ukuthi siseve siphinde sifulfill ipurpose through yona. Kodwa uma ngabe uzoba umuntu njalo wena ohleze ehambisa yona phambili okunokuthi ubuke ukujula kwezinto, uzoba nenkinga, uzobulala abantu, uzolimaza abantu ngemali. Yazi ukuthi khona umuntu ongavele abulale inkomishi noma alimaze inkomishi noma athathe inkomishi ahambe nayo kubo kanti ekayise lenkomishi noma ekanina noma inkomishi nje ebalekile. Lenkomishi bese iyalahleka noma bese iyafa. Mangabe lenkomishi seyibuzwa abese kube ukuthi yena uzogijimisa ukuthi ngizoyikhokha vele. Kanti uthola ukuthi akunandaba ukuthi uzoyikhokha, akuyona inkinga leyo ukuthi uzoyikhokha, vele ukuyikhokha uzoyikhokha. Kepha sekubukwa ngale underneath ukuthi lento yenzile iyihlazo kanganani, idinga ukuthi uthethiswe. Even though uzoyikhokha, ngaphezulu kokuthethiswa vele uzoyikhokha. Kodwa ukugijimisa imali ezintweni zempilo kuqala, lokho akuyenzi justice. Ngenzeka uthola ukuthi mhlawumbe isithandwa sakho siyahaslisha, sinento ethile siyenzayo, sinama business noma siyahaslisha naso siyabamba lapha. Yebo, isithandwa sakho kumele ufake isandla lapha yakusona. Kodwa nawe phela ithi ukuthi thuthu kancane. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi awufuni ukuthi ukumbuka nje. Umbone ukuthi lenkinga abhekene nayo uzophuma kanjani kuyona. Ake ngithi ukumbuka nje. Azama ukusebenzisa ingqondo. Azama ukusebenzisa bese uyabona ukuthi okay, ayilana ke manje usefike kwi dead end. Usefike kangqengetshe bese uyaqala uyangenelela. Ngoba kwesinye isikhathi uyokwazi ukuziphumela yena ngale kwakho. Bese ingqondo yakhe iyadevelopa. Afunde ifunde kumele ayifunde. Uyazi ukuthi ngesinye isikhathi ungamenzela injustice mawuzohlezi wena uyisolution njalo kunokuthi yena acabange. Ungenze injustice yokuthi agcine ngakufundanga nanokuthi akwazi ukumanage imali encane anikwe yona yena ngoba uyazi ukuthi ukhona wena. Wazi kanjalo ukuthi wena ukhona wena. And uma ifika ikhathi zobunzima ngoba kuona wonke umuntu ziyafika ikhathi zobunzima. Kuyoba sengazuthi unonya kanti wena umjwayezile.
ngoba kuyoba khona isikhathi la khona ukuthi ya kona sijwayele ukulala ngepizza kodwa ngicela ukuthi sike sithi ukubamba amagwinya for a meantime. Bese lonto ingahlali kahle ngoba asiyazi kwakuyazi. Hayi ukuthi lento usukuyenza ngoba ustintshe noma uyenza ngoba ufuna ukuthi kuneyinkinga kunama problems ekumele ukuthi yena ayisolvele wona yena without you. Ngabe ingane yakho ngabe ubani omthandayo azame nje ukuthi ayisolve ngoba ngesinye isikhathi kungenzeka ungabibikho. Ngenza ubuye ngabibikho. Bele afunde umuntu kuba independent la engqondweni yakhe. Phela lento yokuthi wena uhlezi ukhona ngaso sonke isikhathi kumuntu isho ukuthi wena uyafana phela nomuntu ozothi hawu ngane yami kuyabanda namhlanje ngeke uzokwazi ukuya esikoleni. Ngeke uzokwazi ukuya esikoleni. Yes ukubanda impela kuyabanda and it makes sense ukuthi angayi esikoleni ngoba kubanda kakhulu. Kodwa manje do you see yini injustice oyenzayo kuyena in the near future? Ngithi ayibona leyo nto. Kubalekile nanokuthi nje ube udonga wena kuhle ukuthi ube udonga. Azi ukuthi vele this is my pillar of strength. Ube reserve engafeyili vele. Yabona mase kunjalo ke ngoba uma yabona ireserve awuthathi njalo kwireserve. Yabo into eyireserve nje uyireserved njengoba uzwa nje nawe reserved. Awuthathi njalo uma uthatha kwireserve lapho it's just a matter of time ukuthi ama reserves akho abe empty and then makufika ikhazi zobunzima ama strong winds accompanied by heavy rains uzophephela kuphi ngoba vele wena awusabanga udonga ubuhlezi wena vele every time umendleleni yeuniverse ukuthi ngabafundisa abantu wena you are the solution every time, you are the solution every time, you are the solution with your money phela ngoba ubolekiwe yona. Mayifika ikhazi zobunzima ama reserves are empty. Yabo imali bafowethu ayiyona yonke into. Imali ayiyona impilo. Imali iyithuluzi lempilo. Ayiyona impilo itself. Kumele sifunde impilo la emhlabeni. Kumele sifunde ukuphilela. Ngisho ngane imali engakanani kwakho. Izingane zakho kumele zifunde ama skills okengage nabantu. Kumele zifunde ama skills problem solving. Uthola ukuthi nje ingane inenkinga ingane. Imali ikhona yonke imali la ekhaya kodwa ingane inenkinga. Khona inkinga nje ebhekene nayo. Engazi ukuthi izoyisolve kanjani. Ayikwazi ukudila nezinto ezithile ezisocial ezingekho even financial. Yabo. So wena mugijimisa indaba yemali kuyona yonke into ebantwini obathandayo. Sometimes you are doing injustice. Mele beziphilele bebe independent. Isoul nesoul la kumele ikhule ngokwayo independently. And when you help, you learn the help. Yabo? Lokho ungakudidanisi nalento ekuthiwa i-basic need. Kunento ekuthiwa nje i-basic vele that you should provide ebantwini obathandayo noma ebantwini abadepende kuwe, yabo? A-basic vele kumele ukuthi uyiprovide. Bese kuba khona okunye okuthi umuntu kumele azibhekanele nakho yena. Ngiyabona. Yabona nje indodakazi yami yokuqala ngayitshela into eyodwa ngathi mina angeke ngize ngikunike imali wena uma ngifice ungenamali la ekhaya. Ngeke ngize ngikunike imali. Ngiyokunika imali mawunemali nawe ngokwakho. Ngimfundisa ukuthi abeke imali. Azi ukuthi imali nje ayonto yokugunyuzwa nje ngoba part of what you earn is yours to keep. So imali engimfice enayo ngiyayithatha bese ngiyimultiply kabili bese ngimnika. Mangimfice no 10 rand ngiyothatha ngimnika u20. Ngiyawuthatha lo 10 ngiyomthengela ama stocks in the JSE abe ne portfolio yakhe. Hayi ukuthi izovela ize nje usende. Ngiyabo. Leyo nto imfundisa ukuthi adle asibeka amathambo. So in a nutshell abantu obathandayo awunikeze iuniverse ithuba ukuthi ibe uthisha kubona. Then wena uzongenelela vele ngoba ukhonela kona lokho. Kodwa ungabi i-stumbling block
kumali esinza abantu ngenxa yokuthi unemali.